sekuno first lady khona manje uzothiwa sekuno ezosukumisa first lady uyabona uyabona sekuno Bible school khona manje sekuno doctor khona manje azosukumisa udoctor bani sokusukumisa uprofessor bani hawu ikuphe uyazi ke hayi umqondo yabantu konke Bible kunento engifuna ukuyithinta lapha bazalwane ake sibheke la ukuthi ngihambe ngiyofunda yona imfundo kaKristu impela angithi nansi eBhayibhelini aliphelele usho ukuthi aliphelele phela liyashota nathi nje ukuthi ke manje ngichazeleke kangcono lapha eBible school usho uchazi kangcono leli futhi liyafail angithi njengoba Welcome to another episode of Sisazokhuluma. I'm your host once again umduduzi wakashabangu. As usually ke hlezi siphethe indaba ezimnandi, siphethe indaba ezinhle futhi angikwenzeki ngihambe ngedwa. Sengihambi ngedwa. Last bengiphethe amadoda amathathu. I hope unawakhumbula ngibonile futhi ukuthi abantu abaningi babukelile. Singajabulela ukuthi ke sizwe ama views enu nama likes tshele nabanye ubahlebele nabanye le ukuthi kukhona ingxoxo ekhona la ehambayo like kunale channel ya educator kuningi nje osazokuthola futhi siphinde sikufunde babuyileke namhlanje well ngithi angiqolise oyiwani wabo akekho due to ama reasons lapha nalapha ya kodwa abawu2 bakhona kusho ukuthi uShadrach no Meshach no Abednego kushoda oyi1 khona abayi2 yebo anyway ithi ke babingelele ngeke ngibaphe nje ukuthi babingelele sibonga ukuthi nifike sibonge ithuba isikhathi senu nje ukusuka lekudeni nizenzofika la ukubona ukubaleka kwaye yonke le ndaba le ngiyabonga kakhulu by the way ayinibahle hayi ngiqoke kahle manje yebo ake sibikelela ababukeli maka yebo siyabonga ke babushabanga kuphinde semukeleke ake ngibingeleleke nami kubona bonke abantu abasibukele kulolu suku lanamhlanje sesiphinde ke sabuya besike sakhona ngaphambilini sikhuluma nje indaba zobuKristu sikhuluma ngegama namhlanje ke sinehloko noma sine topic entshe sokhuluma ngayo yesivumelwano ngizozethula ke mina igama lami ngumlungisi AmaKristu ngisaphuma khona lapha ngithi ngizalwa khona eKZN eMsinga siyabonga yes sasibonga ngiyanibingelela ke njeke nami nonke kwelihle igama lomfelo wethu uKristu Jesu ke uNkulunkulu siyabonga nje kakhulu Mr Shabangu ukuthi siphinde futhi samukeleke futhi yebo sibe khona uVincent Mdunge uciliza yes ya khaya ke kule kwahlabisa lapha ngivela khona ngakhele nje igodi ezimbili uMadondo noKhalokazi siyabonga nje kakhulu ukuthi ke sitholeke leli thuba sisebandleni ke likaKristu sithole leli thuba ukuthi siphinde futhi sizoxoxa siphethe isihloko ke njengoba seshilo umfowethu Makhaye isihloko ke esisiphethe namhlanje ukuthi njengoba ivumelwano eBhayibhelini kukhona esisha nesidala sikusiphi thini isivumelwano sizocacisa ukuthi ke AmaKristu akuyisivumelwano esisha AmaKristu umuntu nje umKristu othi nje umKristu ukuyisivumelwano esisha futhi ke akasigcini Mr Shabanga isivumelwano esidala imfundo yesivumelwano esidala ayigcinwa ebuKristwini ngamanye amazwi wabona umuntu ekhiphisa abantu okweshumi iTithe 10% okwazi ukuthi hayi ke akakasiqondi ke nhlobo ke ini isivumelwano ngoba asinakho okweshumi thina kwisivumelwano esisha angithi niyezwa ke babukeli kulani ngena khona ke nifike nicomment khona ke kodwa ke basayindlala basazoke bayichaza nami ngiyafisa ukuzwa ukuthi sesikhiphe kangako kweshumi kunini sikhipho kweshumi eminyaka engaka basho ukuthini mhlambe ke bayichaze futhi nomehluko between okweshumi neoffering uma ngabe ukuthi asikhiphi konke or siqala kuphi but ithi mina ngayimoshi nje
angindedele Makhaye chelisa. Siyabonga nje Angindedele kakhulu. impela. Siyabonga nje kakhulu. Hayi, ake siqale nje ke sicacise indaba yesivumelwano ngoba ibalulekile kakhulu. Yes. Yebo, lapha neBhayibhelini ke nje kakhulu kunalezi ivumelwano lezi ke okuyizona ke bezinkulu lesi uNkulunkulu ayisenze nabantwana bakwaIsrayeli. Sisiyeke lesi sika Noah noAbraham. Yebo. Ngiyafisa nje ke sibheke nje ilizwi lapha na kuExodus isahluko 4 kusukela evesini lika 22. Nakho ngesikhathi uNkulunkulu ethuma uMose kuba yokhipha abantwana Mr. Shabango bakwaIsrayeli ezweni laseGibhithe. Alright. Uthi ke uverse 22, then you will tell him, this is what the Lord says, Israel is my firstborn son. I commanded you, let my son go, so he can worship me, but since you have refused, I will now kill your firstborn son. Ngifuna siyibambe ke Mr. Shabango le ndaba ethi uIsrayeli ube yifirstborn, uIsrayeli ube yizibulo. Ekumkhonzeni ubani uNkulunkulu. Njengoba abantu babonile kuNkulunkulu, Israyeli uyoqala ezokhonza uNkulunkulu ngokuba ke manje igroup ke manje. Bemkhonza beyisizwe. Isivumelwano ke uNkulunkulu ke asenzile ke sithinte nje lapha ilizwi nje kuyiJeremiya. Yep. Yes mawubheka njena lapha ilizwi kuJeremiya uJeremiya 31 simbheke nje lapha evesini futhi lakhe u31. The day is coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and Judah. This covenant will not be like the one I made with their ancestors when I took them by the hand and brought them out of the land of Egypt. They broke that covenant, though I love them as a husband loves his wife, says the Lord. Ngifuna ke siyibambeke lelizwi liyacacisa ukuthi sivumelwano lesana uNkulunkulu ayisenzile. Wayesenze naboyise mhla ebakhipha kuphi ezweni laseGibhithe. Uthi ke ngizokwenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nanendlu kabani kaIsrayeli. Uthi angeke sifane nalese engangisenzile naboyise mhla ngibakhipha ezweni laseGibhithe. Bese ethi ke Mr. Shabango basaphula leso sivumelwano leso sana. Alright. Ngifuna siyibambe ukuthi kwayena uIsrayeli kusho ukuthi uNkulunkulu mayeqeda ukukhuluma la ngomlomo kaJeremiya baba njengabantu abahlezi endlini enethayo sebazi ukuthi lento abakuyo iphukile benjengomuntu olinde ugovernment ukuthi amakhele indlu ibinethi indlu yakhe kwaba ke kanjalo kusukela ke lapho ke esikhathini sikaJeremiya akekho omunye umprofeti oqhamukile noma namazwi ukuthi ke nasi isivumelwano esisha. Okay. Wazalwa noKristu Jesu. Mayezala uKristu Jesu lithi lizwi kuGalatia 4 verse 4 wazalelwa phansi komthetho bekusaqhubeka yona le yandle kade ivusa ibisinetha wazalelwa phansi komthetho ukuba azohlenga abangaphansi kwani abangaphansi komthetho kwaze ke kwaba ke uKristu Jesu ke mawufunda uDeuteronomy mawufunda uMateyu 26 verse 26 okay ngobusuka izokhashelwa ngabo uthi ke uKristu Jesu thathani ufika uhlephula isinku sethi dlanini lokhu kuyini kuumzimba wami bese busisa nesitsha athi phuzani lokhu kuyisivumelwano esisegazini lami. Yes Mr. Makhaye. Bazalwana hayi ngiphinde ngibuye nami kubabukeli esayichaza nje ke uMdunge indaba yesivumelwano ukuthi ke uthi nangizwa kahle iqala uthi AmaKristu awekho kusivumelwano esidala. Kunjalo. Ngifisa ke mina saveza lokho nje ukuthi awekho AmaKristu kusivumelwano esidala. Yini yona lento ethi isivumelwano? Sisehlukanisa kanjani isivumelwano? Uma ubheka iBhayibheli nje leli lithi ke iBhayibheli ke liphethe izindlu ngathi ziwu2 okay lilodwa iBhayibheli lonke nje kodwa lifike liphathe izindlu eziwu2 kube khona indlu endala kube khona indlu entsha. Okay ake sibheke nje ngamabomu sibheke nje incwadi yamaHebrew chapter 3 sisuke ku verse 5. Okay uma ngiyifunda ke lapha ngesizulu lithi ke uMose kambe wayethembekile endlini yakhe yonke njengengceki ukuze kube ngubufakazi balokho obekuza kukhulunywa. Verse 6 kepha uKristu uthembekile njengendodana phezulu kwendlu yakhe esiyindlu yakhe thina uma sibambisisa isibindi nentokozo yethemba liqine kuze kube sekupheleni. Okay Nansi into engifuna ukuthi siyibheke noma esicaciselayo ukuthi la kunezindlu eziwu2
uma iqala nje uverse 5 inayithi kambe uMoses wayethembekile endlini yakhe yonke njengenceke ukuze kube ngubufakazi balokho bekuzokhulunywa wayethembekile uMoses endlini yakhe bese mayifika ku6 sithi kepha uKristu uthembekile njengendodana phezukwendlu yakhe enye indlu manje le ilento ke dida abantu ukuthi ke izindlu zo2 lapha eBhayibhelini kukhona indlu kaMoses kukhona indlu kaKristu sisazoyichaza nje indaba esivumelwano kufuneke uzibheke ukuthi ume kuphi ngoba akwenzeki ukuthi ume kulezi zindlu zoyi2 uyi1 akwenzeki ukuthi usendlini endala uphinde ube sendlini kaKristu akwenzeki futhi ukuthi usendlini kaKristu uphinde noma ke ngithi akwenzeki ukuthi usesivumelwaneni sikaKristu uphinde futhi ube sesivumelwaneni sikaMoses lezi zivumelwano zo2 azihlangani kumele ushuze ukuthi ukuyiphi kungani futhi le ivelile isivumelwano noma icovenant yesibili na ivela ngesizathu naye uyifundile ke uMdunge ngala emuva Jeremiah 31 verse 31 ukuthi washo uJehova ngomlomo yomprofeti oqala uIsaya ukuthi ngizokwenza isivumelwano esisha nendlu kaJuda nendlu kaIsrayeli njengokuba basephulo oyise mhlayi babamba ngesandla ukubakhipha endlini yaseGibhithe manje ke njengoba basephula isona sizathu lesakathi uzokwenza esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda usatshela bona ngoba basaphula manje mabasaphula uzokwenza esisha kusho ukuthi ngamanye amazwi asisekho ke lesa ngoba bese sivele uze wathi bese sifana nendlela ethayo bese sasuswa kwathiwa kuzoba khona esisha manje kutshelwa bona ke lapha omunye uzothi mayifunda athi isivumelwano esikaMose esidala nesivumelwano sikaKristu esisha ukuthi uMose wayelida ngalesa sikhathi then uKristu mayeza nesivumelwano esisha ukusindiswa silandela uKristu uzothi omunye cha lokho nje akuhlangani nje nendaba zamaTithing yes siyayithanda kakhulu mhlambe nje besachaza nje uMakhaye make sibheke into okoqala into ukuthi njengoba sasho nje kanjalo fanele sibheke ukuthi lesiyana njengoba beku esika Israel kuphela thina akukho lapho singena khona ngiyafisa nje ngamabomu kunelizwe laphana nje abasefesu Ephesians chapter 2 kusukela evesini lika 11 ukuphendula nje lo mbuzo wakho lithi lelizwi khumbulani ukuthi nani ngabezizwe noma ama-Gentiles noma ama-foreigners nani ngabezizwe nibizwa ngabangasoki nibizwa yilabo ababesokwa ukusokwa kwenziwa kuphi enyameni ukuthi ngaleso sikhathi nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli ithi futhi Mr. Shabak ningabalelwanga nakuyisivumelwano uNkulunkulu ayisenze nani nendlu kaIsrayeli isho kanjalo ilizwe besingabalelwanga thina lesiyane sika Israeli kuphela besingabalelwanga kwisivumelwano uNkulunkulu abesenze nendlu kaIsrayeli ithi ke ningenathemba ningenaNkulunkulu futhi kuphi ezweni besingenayo ubani uNkulunkulu bese sithi ke kodwa manje kuKristu Jesu nine nani kude senenziwe abaseduzane ngane na ithi ke ngegazi lakhe ikhona into engifuna ke siyibheke njengoba ngisese lapho njena ngiyayithanda kakhulu khona lapha abasefesu 2 ithi ke sesenziwe abaseduzane ngani ngegazi lakhe thina singena thina egazini ithi ke lento lingakachitheki igazi asikakangeni thina uma singena futhi asingeni kulesiyana ngoba sizoqhubeka Mr. Shaba ngosisiveze ukuthi sifike saphela kuphi ake ngifune nathi ilizwi nje ngoba besaqhubeka kuMakhaya yes ake ngifune nangu abasefesu 2 verse 14 ngokuba yena ungukuthula kwethu owenza kokubili kwaba kunye nowabhidliza udonga olwehlukanisayo olungubutha ngenyama yakhe ewenzile ize umthetho wemiyalo esizimisweni ukuba adale kuyena labo ababili babe muntu munye omusha enze ukuthula ngifuna siyibambe ngenyama yakhe ufike wawenza ini ize ngizakuphendula kumbuzo wakho ukuthi ke omunye uzothi hayi bekuMoses nje obelida hayi ukuthi siyaphuma lapha uJesu mayese siphambanweni ufike wawenza ize ini umthetho ngani ngenyama yakhe futhi wawenza into engelutho bese ethi u16 enze futhi kuba bobabili babuyisane noNkulunkulu emzimbeni munye ngesiphambane sebulele ubutha ngakho ngoba asibancedanga
yes ubesaqhubeka Makhaye yes Akuseyinsindiso leyo. Cha. Likhuluma insindiso nje. Okay ngiyafisa siqaphele angithi njengamanje saqaqisa indaba yani yokuthi thina besingabalelwanga ngaleyana nokuthi futhi kwayena futhi uKristu uJesu ufike wenze njani ufike ngenyama yakhe wawenza izekelo yamthetho ngesikhathi ekuphi esesesiphambanweni soqhubeka ke uzoyizwa izovela yes Ake ngizwe Makhaye. Yebo kusho ukuthi masikhuluma ke isivumelwano kade usayibuza nje ngeshaba ukuthi hayi uMoses naye wayesenza nesizwe sikaIsrael ngapha uKristu kusho ukuthi akunankinga kuyefana. Okay. Ngifisa nje mina kade uke khona ke wachaza umdungu wasekuyeka ethi singakubala ukuthi uke wasenza nabantu ngawani individually esenza no Abrahama esenza no Noah ngamuntu ngamunye kodwa ke sikhuluma nalesi sivumelano akaqala ukusenza nesizwe manje la akaqale khona ukukhetha ukuthi manje kube nabantu abathi ifirstborn bayindlalifa kwayisizwe sokuqala kasenze nazo isivumelano ke uNkulunkulu usenza nabantu ufike nje wasenza nendlu kaIsrayeli yikho ke ngithi ke kunezindlu ezu2 kunendlu kaJuda kunendlu kabani kaIsrayeli yes kunendlu kaKristu manje mayesenza sisafunda le yakathe ngizosenza ngizokwenza isivumelwano esisha nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda akakhulunywa namaKristu la usenza nendlu kabani kaIsrayeli nendlu kaJuda ngoba basaphulile. Uma ngabe ke sezosenza ke lesesinye futhi ke esisha wenza njengoba kade vele eshilo ngizoyiphinda nje incwadi akayifundile uMdunge 26 Matthew 26 sifunde uverse 26 lithi ke izwi besadla uJesu wathabatha isinkwa wasibusisa wasihlephula wabanika abafundi bakhe wathi thabathani nidle lokhu kungumzimba wami. Wayesethabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Bayibona le ndaba isiqaleke manje naye sethi nje ku26 wathabatha isitsha wabonga wabanika wathi phuzani nonke kuso ngokuba lokhu kuyigazi lesivumelwano yilesi sivumelwano ke silungiswa ngoba lesa basuke basephula lesa kathi uzosenza esisha ilesi uJesu akasesenza ke manje njobe shilo athi uzosenza nendlu kaIsrayeli nendlu kaJuda kunento engifuna siyiqaphelekela namdungu akashiyo ukuthi amakristu lawo usakhuluma naye futhi indlu futhi kaJuda indlu kaIsrayeli wenza nabo isivumelwano manje esisha kulesi sivumelwano ke bekunezinto eziningi ekade ezike zakhona laphana ezibizwa ngane eziyimikhosi yakwaIsrayeli ezibalwa nje neminye imikhosi esingathi yini umkhosi wePhasika sihlehle nje khona la kuMatthew 26 esafunda khona sibheke nje uverse 20 uverse 17 ithi verse engiyifundayo la kepha ngosuku lokuqala lwesinkwa esingenamvubelo abafundi beza kuJesu bathi uthanda ukuba sikulungiselele phi ukuba udle iPhasika na wathi hambani niye emzini kumuntu othile nithi kuye uthi umfundisi isikhathi sami siseduze ngizokwenza iPhasika kwakho kanye nabafundi bami yini ngifuna ukuyichaza lana ke uJesu ubezalelwe kwaIsrayeli engumIsrayeli naye kusho ukuthi ke lesikhathi ke kusakhulunywe ngalento abukakafiki ubuKristu usagcina nje zonke izinto zakwaIsrayeli lento engiyilinganisa ukuthi bekunanemkhosi ekhona lapha ke kwaIsrayeli eminingi ngisathinta nje lona njengobubonayo ovelayo ukuthi ke ominye emkhosi bekukho lo mkhosi wePhasika kulesi sivumelwano ke ekade senziwa ke ekade senza uJesu kunento akade ke singakafika izivumelwano kade benikezwe umkhosi wePhasika kwaIsrayeli akade behlale njalo ngomkhosi othize akade kuze kuthiwe iJubit makubalwa amaviki athize athi mayikhanda lezo nsuku lezo bese kuthiwa ke kwenziwa umkhosi wePhasika uJesu ke njengoba naye ezalelwe khona kwaIsrayeli naye as umJuda naye ubeyugcina yonke lo mthetho loyo noma leyo mkhosi loyo naye ke before ezobethelwa esiphambanweni kuyenzeka ke naye kufuna ukuthi naye egcine umkhosi wePhasika ngoba ke beke kwanegameko ke zavela kuJesu befuna bethi ke uzenza uNkulunkulu noma uthi umntwana kaNkulunkulu befisa ukumbulala ke manje lesi sikhathi ke lithi ke mozo checka kahle ke
akabangene sasidla nesizwe sonke saka-Israyeli, simthole sesidla nabafundi nje kuphela. Ingakho ke labafundi bakhe bembuza bethi uthanda ukuba sikulungiselele iPhasika. Manje ngifuna ukuveza ukuthi kuJesu la iPhasika leli uye walidla nje nabo bodwa labafundi, kodwa kungasho ukuthi liqala ngaye umkhosi lona, umkhosi wakabani waka-Israyeli. Uma ngabe ke esalungiselela iPhasika ke beyolidla, sebedlile iPhasika ke begcina ke lezi zinto kade egcina ezumkhosi wakhona kwa-Israyeli. Lithi izwi lasifunde khona ke sebedlile ke iPhasika ke besadla wabe sehlephula isinkwa. Isiphi lesi sinkwa? Ilesi sinkwa akade sivele sidliwa nomfunda Exodus chapter 12 ukuthi bedliwa kanjani umkhosi wePhasika. Lithi izwi bekade kuhlatshwa iwundle lithiza kade lidliwa ngakusihlwa ntambama, kuthi ekudleni kwakhona bese kubakhona nesinkwa esingenamvubelo. Kuleso sinkwa ke esalezo zinkwa ezasala lapho bekuzothiwa izinkwa zokubukwa. Kuleso sinkwa esasala lithi izwi wahlephula isinkwa wabanika, wathi wabanika abafundi bakho, wathi dlanini nonke kuso lokhu kungumzimba wami ohlehlulele nina. Kanjalo wasethabatha kanani nesitsho wathi phuzani nonke kuso lokhu kuyigazi lesivumelwano esisha. Manje ke iyo ke lento engiyichaza ukuthi ke lento eyehluka la kuleli aPhasika noma kulo yamkhosi waka-Israyeli ilento yenziwe uJesu, ngoba lesikhathi kudliwa iPhasika ibingakazi yenzeke lento. Iqala uJesu nje ukuthi uma beqedwe kulidla besadla wenza into ehlukile engakazi uzuyibone noma ngathi yofunde emuva ngeke uyithola lento. Iqala ngoJesu engazi ukuthi isho ukuthini, nabafundi bangamangala mase ethatha isinkwa esehlephula uthi esinkweni lokhu umzimba wami. Usho isinkwa sake sawumzimba kanjani? Uthatha isitsho uthi phuzani nonke kuso, uthi lokhu igazi lami elithululwe ngenxa abaningi lesivumelwano, kodwa ushisitsha. Sayichaza nje kanjalo. Okunye nje futhi nje sachaza nje uMakhaye Mr. Shabanga engifuna sikubheke ukuthi isivumelwano siqala nini sona. Ngoba mawufunda nelizwi uMathewu 15 kusukela evesini ka23 kufika owesifazane waseKenani. Ngoba ubengesuye ini umIsrayeli. Ngoba bonke abantu akade kuthiwa bezizwe noma ama-Gentiles, umuntu wonke obekade engazalwa uJakobe. Yes, ngoba uJakobe lo shintsha igama kwaba ubani, kwaba uIsrayeli. Kufika ke kuMathewu 15 kusukela evesini ka23 lowesifazane ingane yakhe uthi iyagula inamadimoni. Ucela usizo kuKristu. Uthi kuKristu uJesu ke angikwazi ukuthatha isinkwa sabantwana bakwaIsrayeli ngisinikeze izinja noma ngisinikeze ijaneni. Uthi ngoba ngithunyelwe kuyimvana zakwaIsrayeli kuphela ezilahlekile. Ngesikhathi uJesu engakayi esiphambanweni akakaqali uKristu abakaqali. Okay, ake sibheke ukuthi kwasona isivumelwano asekhulume ngaso uMakhaye 26 kuMathewu ukuthi siqala nini. Ake sibambe nanti ilizwi ke kumaHebheru 9 verse 15 ngoba kubalekile kwakhona, ngoba into Mr. Shabango efika iconfuse abantu bacabanga ukuthi uMathewu chapter 1 iTestament elisha, uMathewu chapter 10 iTestament elisha. Kanti cha, akaqala iTestament la. Liqala nini iTestament elisha? Nakho ke liqala ngifisa silifunde kumaHebheru chapter 9 ukuthi liqala nini, ngoba yiyo into efike yenze njani efike idida abantu. Uyabona nje mawufunda noma ufunda uMathewu 10 kusukela evesini lika 1 uJesu uthuma abafundi bakhe. Yes. Mayibathuma abafundi bakhe usethi ku verse 4 wakhona ningayi ngendlela yani, ngendlela yabezizwe. Alright. Ngoba ngesikhathi uJesu ekhona ubesafeza inkonzo endala noma ubesenza ukubuyisana phakathi kukaIsrayeli nobani noNkulunkulu. Okay. Yikho manje uye uyisholo yena uthi ningayi ngendlela yani yabezizwe. Okay, ake sibheke ke nangu verse 15 kumaHebheru 9. Christ the Messiah is therefore the negotiator and a mediator of an entirely new agreement, besithi testament, covenant, so that those who are called and offered it may receive the fulfillment of the promise, everlasting inheritance, since death has taken place, which rescues and delivers and redeems them from the transgressions committed under the old first agreement. For where there is a last, ngicela simbambe uverse 16. Ngiyacela ukungifundela nangesizulu lapha. Uverse 16. For where there is a last, a will and a testament involved, the death of the one who made it must be established. 17. For a will and a testament is valid and takes effect only at death, since it has no force or legally power as long as the one who made it is alive. Yes. Verse 16. Ngokuba lapho kukhona iTestament kufuneka ukuba
kubikwe ukufa kowalenzayo. Yeah. Verse 17 ngokuba iTestament lisebenza sekufiwe ngokuba alize lingaba namandla esekhona owalenzayo. Nansi ke Shabanga indaba efanele siyibambe. uKristu Jesu kusho ukuthi lapha na ko Matthew 27 lapho laqala khona ini iTestament mayizothi baba ezandleni zakho ngiyawunikela ini umphefumulo wami. Livele liqala lapho ke iTestament elisha. Ngoba lithi lelizwi iTestament lisebenza sekufiwe. uKristu Jesu ongumlamuleli wesivumelwano esisha ngani ngegazi lakhe. Khona izinto ke ngifuna siyibambeke kuMathewu njobe sakhuluma nangokuthi nje nokweshuma sinakho ebuKristwini. Kunalento engifuna siyibambeke kuMathewu 28 uJesu ke isiyalezo sakhe sokugcina esevukile ethuneni ke manje sekuyiTestament elisha ke manje. Kodwa akaqali ivangeli ukuthi kwenziwe njani lishunyayela. Ngifuna ke siyibambeke lento. Okay. Matthew 28 verse 18. Alright. Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Inesikhathi ke sephiwe ke amandla onke ke manje. Angithi manje inkonzo useyenzile manje usebuya kuphi esiphambanweni manje angithi. Usethi ke ngiphiwa amandla onke emhlabeni nasezulwini. Useyabathuma iqala lapho kwinkonzo kabani kaKristu Jesu ngoba usevukile kuphi ethuneni noma ubuKristu ilapho buzoqala khona ke. Bashunyayelwa ke kwaqala ukushunyayelwa kuphi eJerusalem kwizenzo 2. Therefore go and make disciples of all the nations. Angazomyezwa. Ayisekho leyana manje kaIsrael kuphela. Manje hambani nishumayeze izizwe zonke manje u19 nizenza ini abafundi bami ke manje. Manje ngame amazwe embuzweni wakho ukuthi mawuzothi uzothi omunye hayi uMose nje ubeka ileader angithi uyabona. Iqala uJesu sevukile. Indaba yokuthi ke hambani nishumayele konke okudali weyo. Awuzu20 ukuthi uthini. Teach these new disciples to obey all the commands I've given you. And be sure of this, I'm with you always, even to the end of the age. Yeah. Uthi ke nibafundise abafundi abasha ukugcina konke enginiyale ngakho. Ngifuna siyibambeke Mr. Shabana. Ngesikhathi esho njalo uKristu Jesu, angazi noma uyamuzwa yini. Uyazi ukuthi ukhona umthetho kaMose. Uyazi ukuthi bakhona oIsaiah. Uyazi ukuthi bebekhona oElijah. Ibuyela ke kulento ke bisho Makhaye. Mangabe enimuzwe kahle nabalaleli ukuthi uthi izindlu zimbili khona indlu kaMose khona indlu kabani indlu kaKristu. Uthi ke nibafundisa ukugcina konke labafundi abasha nisobafundisa ukuthi bagcine konke ngenze njani enginiyale ngakho. Ngamanye amazwi izinto kuKristu Jesu angayalanga ngazo asikwazi ukuthi zifundiswe ini AmaKristu usuke ngesuku umKristu umuntu. Okay. Make sibheke nje futhi izenzo ke 2 sesibheka ke ngoba labantu akhuluma nabo lana ilabantu abathumayo bazoqala beyushumayela ini ivangeli. Bafika ke bashumayela ke kwizenzo 2 kwizenzo 2 ke mase sebeshumayela kwaphenduka kwayona le yandle endale kade ikholwa angazoma siyizwa kwaphenduka indle endale kade ikholwa ngomthetho kabani kwaMose yaphenduka yabhabhadiswa lithi ke ilizwi ke kwizenzo 2 masifunda uverse 41. Okay. Kwanezelwa ngalelo langa abantu okungathi plus minus 3000. Ithi ke ku42 base beqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Ayisasho ukuthi baqinisele emthethweni kabani emthethweni kaMose. Kodwa angithi manje uma ithi lizwi baqinisela njalo noma babambelele esifundisweni sabapostoli isiphi imize Shabanga isifundiswa sabapostoli na ilenta athe uJesu kubafundi bakhe nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Yazi nje ngisayithanda nje sayifika lapho ngifisa nje ukubobisela emva kancane abalaleli ukuthi uyichaza kahle kakhulu Mdunge. Ngifuna kodwa ngoba abanye mhlambe bazodideka ukuthi sihlukana kanjani ukungena kuNew Testament noma kusivumelwano esisha sihlukana kanjani namaIsraeli kanye namaKristu sibona kanjani ukwehlukana. Ngithe mangifunda ke lapha emva ngathi ke lathi izwe besadla
wasehlephula isinkwa kade ngithe ileli yaphasika kade vele lenziwa lapha lesikhathi bathuma beyofuna indawo la bazodlela khona iphasika bekuwumkhosi wakubo mabefika kulezo zinkwe esale sebehlephula isinkwa ethi lokhu umzimba wami ukhuluma in future ngento ezokwenzeka emzimbeni wakhe ukhuluma ngesitsha nayithi igazi lami ukhuluma ngegazi elizochitheka kuyena ekuzokhandwa khona ini lesivumelwano esi asikaqali ngomthetho lapho khona kuMathewu 26 lesikhathi nje bedla iphasika asikakenzeki ngoba alikakachitheki igazi usenza nje ngalesi sitsha umzekelo uthi lokhu ngithi lokhu igazi lami akulona igazi ukhomba nje sitsha ukhomba umzekelo lesikhathi ke seyileke eGetsemane emnqamlezweni sebetheliwe esiphambaneni sekuchithekela igazi ilapho khona eqala khona ke kuzoqala ke isivumelwano noma ke iTestament elisha noma kuzoqala isivumelwano esisha sikubona kanjani ake ngingene nje enyathelweni ke zikaMdunge kumaHebrew chapter 9 ngijampe kancane nje ngifuna iverse elilandelayo verse 18 verse 19 okay 18 ngakho ke isivumelwano sokuqala asimiswanga ngaphandle kwegazi na into engifuna siyibheke asimiswanga ngaphandle kwegazi esokuqala yes naso simiswe ngani ngegazi ake ngiqale nje ngiqhubeke ngenzela ukuthi sicacise mhlambe ngwafunda wonke u19 ethi ngokuba isikhulunyiwe imiyalelo yonke ngokomthetho uMose kubantu bonke wayesethatha igazi lamathole nelezimbuzi kanye namanzi noboya bezimvu nehippo soap wafafaza incwadi nabantu bonke ethi lokhu kuyigazi lesivumelwano aniyala ngaso uNkulunkulu nethabanakele futhi nezitsha zonke zenkonzo wafafaza kanjalo ngegazi verse 22 yebo cishe zonke izinto zihlanjululwa ngegazi ngokomthetho ngaphandle kokuchitha igazi akukho ukuthethelelo ngifuna ukuthini ke kubazalwane bonke abalalele nasemumva kuthe uMoses mayizoqala esakho isivumelwano kuye kwagcina ukuthi kufuneke lawa amathole kuchitheke igazi qala kuyima sikwazi ukuqala na uKristu futhi uma kuzofika isivumelwano sakhe kudingeka ukwenza njani kuchitheke igazi yiko uKristu eyile emnqamlezweni wafune kwachitheke igazi lakhe kwaqala isivumelwano waqala ke isivumelwano ke sisha ngoba asisebenzi igazi lingakachitheki isivumelwano nesokuqala kwaba kanjalo nakiso lesi yini into futhi edida abantu ababhali bamaBhayibheli nabo kushuthi sifune sibashumayeze ngoba bayabhala bona kodwa kunezinto nazo ababuye bezembule bathi ngokubona ngokuthi khona uKristu bese bethi seqala iNew Testament akuyona iTestament elisha mawuvula nje ku chapter 1 kuMathewu kuvama ukuba nepage nje khona la eBhayibhelini elivale nje belilodwa lithi New Testament uzibonele na ukuthi iyaqala iTestament entsha akulona iverse ngoba umbhali nje oyicabanga ukuthi ehlukanisele abantu ukuthi iqala le New Testament kanti akayiqondi ukuthi iqalaphi yikho ke ifundile kuMdunge manga ufunda ku verse 18 no verse 17 bese usuka lapha ku verse 15 ethi ke ukufa kumele kubikwe kulona walenzayo ngoba alisebenzi esekhona walenzayo ini iTestament bekufanele efe kuqala manje lo mbhalo usho kanjani ukuthi New Testament ngoba usekhona umnikazi walo uyabona ake siqhubekeke hayi ukuthi mhlawumbe uthi New Testament ngoba before kufike la sekwenziwa khona isivumelwano kufanele ke siqale siyilande history yalomuntu ozokwenza lesivumelwano ukuthi wazalwa ngalolu hlobo wakhula kanje kwanezinto azenzayo until ke bese sifika la senikhona ake ngingeneke isivumelwano cha kusho ukuthi ke isivumelwano asiyi ngalokho ukuthi sibheke lo muntu kodwa sibheka ngaka kuzele into efisa siyiqaphele kakhulu ngoba lisho nelizwi nje kumaHebrew lithi sisebenza sekufiwa akusetshenzwe ukuthi ufike nini kodwa kusetshenzwe ngoba sike sayichaza ngaphambilini uJesu uzela izinto eziwu2 emhlabeni okokuqala uke weza ezela isizwe noma ezela ukuzokwenza inkonzo yokubuyisana phakathi kaNkuluNkulu noIsrayeli okwesibili yikho ukuchitheka kwegazi ukuthi bonke abantu bekwazi ukuya uNkulunkulu ngokuxolela kwezono yabona manje le nkonzo yokuqala ube ngumIsrayeli akuyona iNew Testament ungumJuda naye yikho ke naye mayifika naye uzalelwe endlini kaDavid ugcina izinto zakwaIsrayeli uzesho kuMathewu chapter 5 verse I think verse
17 uthi angizange ukuzochitha umthetho nabaprofeti kodwa ngizogcwalisa ngoba uvele usesendlini kaIsrael useUisrael akusona iTestament lo mangabe angizange ukuzochitha iwela kuphi ke yes iTestament elidala from verse 1 to 26 okay yes uyabona nje manje ngakafi iTestament elidala ngoba yena ufika ngene eqala abahlenge ngani yes yikho ilizwi lizothi ke ngesikhathi esesiphambanweni mayizothi babe ezandleni zakho ngiyawubeka umphefumulo wami lithi lizwi isihenqo sethempeli sadabuka phakathi khona enye into futhi Mr Shaba ngengifuna siyibheke ukuthi ke ngesikhathi ke manje sebuqalileke manje ubuKristu ilapho esichithwa khona ke le yamfundiso ake siye nje kumaHebheru uchapter 7 okay yes okubonisa ke ukuthi ke njoba kade esho nje Makhaye uthi into elinye ilizwi uthi uJesu kuMathewu 5 verse 17 angizili ukuzochitha umthetho nani nabaprofeti ubengeke uKristu awuchitha umthetho engakayiqedi inkonzo yes uma kodwa yes yikho ke manje izothi lizwi uma ezothi mayise siphambanweni ufike wathi kufezekile angithi ube sewuqedile umsebenzi njoba selizo uma sethi ke babe ezandleni zakho ngiyawunikela umphefumulo wami la dabuka phakathi ke ikhathini yes okay ake sibheke ke manje sibheke ukuthi ke ezinye incwadi ezifakazela ukuthi ke manje ke ngesikhathi ke manje seqala uKristu sekhuphukele ezulwini ayisasebenzi ngempela ke le yankonzo leyana uma Hebrew 7 ake simqale nje ku verse 11 ngiyamthanda nje lapha so if the priesthood of Levi on which the law was based could have achieved the perfection God intended why did God need to establish a different priesthood with a priest in the order of Melchizedek instead of the order of Levi and Aaron lithi ke uma kwakukhona ukuphelela ngobupriest buka Levi kwakusadingekalani pho ukuba kuvele omunye umpriest ongamiswanga njengo Levi na kodwa omi ngokuma kaMelchizedek na athi ke uverse 12 ngicela simqaphele and if the priesthood is changed the law must also be changed to permit it uma ubupriest buguqulwa kuyadingakala unomthetho wenze njani uguqulwe futhi okay usiyachithwa manje okay ake siye ku18 ke izofika iqonde ngqo ithi ku18 ayifunde lapha ezulwini ngokuba umthetho wokuqala uyachithwa ngenxa yokuthakathaka bawo lokungasizi kwawo okay awuso ngapha kulelami lesilungu yes the old requirement about the priesthood was set aside because it was weak and useless manje ngamanye amazwi ngalesikhathi kumuntu kwe esagcinisa abantu lezi yazinto zangale yani ilezi zinto lezi ezi weak and useless kusho ini kusho ilizwi athi verse 19 for the law never made anything perfect but now we have a confidence in a better hope through which we draw near to God umthetho awuphelelisanga lutho Mr Shabang uma umuntu ebhala itest ye 100 marks makuthiwa akatholanga lutho kusho ukuthi usuwethole ini 0 lithi ke lelizwe umthetho awuphelelisanga lutho manje ngamanye amazwi umuntu noma ngathi umisa isabatha abukho ubuhle afika athi ubenzela uNkulunkulu ngoba lo yamthetho awuphelesanga lutho awuzukwenza okuthile ngoba nakho selifundwa uye noma umuntu angathi uyabona nje umuntu okhipha okweshumi nongakhipha okweshumi ngoba izinto zangale yani uyabona nje kuyimfundiso kaKristu ngomlomo wabapostoli akukho okweshumi inhlobo yikho wonke umuntu ozofunda okweshumi ufika afunda uMalaki 3 verse 7 athi kusukela emhleni yabo yihlo asinabo baba thina ngale inhlobo phela thina masikholwa sibanga AmaKristu thina kusukela emhleni yabo yihlo niyangiroba nichezukile kuphi ezimisweni zami besithi ngenisana okweshumi endlini yenceba asinayo thina nani nendlu yenceba ithi ke ku verse 12 wakhona ithi izizwe zonke ziyobona ukuthi lina niyisizwe esinjani esibusisiwe zenzane ezinye izizwe kanti uma sizobona ukuthi uIsrael uyisizwe esibusisiwe na angithi bezingangeni okay ake siqhubeke ke futhi khona elinye ilizwe engifuna nje ke silokhuze ke siliveze futhi khona la ngisala khona la okay ngisala kule ndaba le ukuthi wathi uJesu angizange uzochitha umthetho wabapostoli umthetho nabaprofeti angene kodwa futhi useyawuchitha futhi okay omunye umuntu uzothala iziphekisi nje yebo uqinisile uyazi ngiyithanda leyo Mdunge ngiyithanda kakhulu ngithene eqaleni ngithe mina
kunezindlu eziwu2 la eBhayibhelini nasibheka kahle Yes. kukhona indlu endala esafayo indlu kabani kaMoses kube nendlu kaKristu ngathi okwesibili kufuneke awukwazi ukuba sendlini eziyi2 uyi1 yes is either ukweka Kristu noma ukweka Moses manje leya lichilizwi ayizange basize yabona leni zithi yayi useless ayizange zibasize mangabe sifunda nje ngamabomu ake sifunde ubani AmaHebrew chapter 8 verse 7 ithi ngokuba uma leso sivumelwano okay AmaHebrew chapter 8 okay verse 7 ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki bekungayo kufunwa indawo yesibili sasoleka lesokuqala ingakho ke ngani eqaleni izeyasha kuzokwenza esisha manje into ke Mr Shaba ngingakafike ngisaphendula umbuzo wakho uthe awuzuthi iBhayibheli liyayiphikisa lifike liyiphikisa vele uma ngabe uzoba mbili uyi1 ngoba leyanto leyana ayizange basize labo kade behleli khona thina vele sasingekho uma kuzofika izivumelwano esisha sizosiza bona labo ukuthi manje leyanto kade behleli kuyona kade ingasikhona ukukholwa baqale phansi manje bashunyayezwa bakholwa kuKristu Jesu ngaleli igazi elisivumelwano esisha kwangena nathi thina abantu bezizwe kuleli igazi likaKristu Jesu manje ke masengele lesivumelwano lesana ke asizange sisabasiza thina besivela singekho manje ngamanye amazwi nabo abasabuyeli khona kodwa umuntu ozombona ebamba izinto eziwu2 ebambe lapha nangapha uzoba kulento eyishoyo ngoba uzobegcina manje eseyiphikisa yena uyiphikisa ngoba ufunda into eksithiwa ayizange basize leyanto yayithakathaka ephinde ezofunde basizile ngoba kuthiwa sekungeniswe ithemba elingcono esisondela ngalo uNkulunkulu ufunani kule yanto maybe another question izothi then uJesu angavela ngakhuluma nje ukuthi ngizowuchitha lo okay ngoba une fault lo yes ngiyathanda yes angithi ke kani yakwethu ubeka kayiqedi ini inkonzo uyabona manje sesiphambanweni ilapha athi khona kufeziwe ngamanye amazwi ubesenza bekumele ukuthi ayenze uKristu ngiyafisa ke sifunde leli lizwi ake sifunde ngamabomu futhi uGalatia 4 bengeke ngayithinta njena yes ngiyawuthanda kakhulu umbuzo kaShabanga Galatia chapter 4 yes uGalatia 4 yes uverse 4 futhi okay uthi kepha lapho sekufikile ukuphelela kwesikhathi uNkulunkulu wathuma indodana yakhe izelwe ngowesifazane izelwe phansi komthetho uJesu uzalelwe kuphi phansi komthetho ukuze ihlenge abaphansi komthetho ukuba samukele ukuma kwamadodana njoba ubengeka uchitha umthetho kanti ubezalelwe kuphi ubesese kuwo kodwa bekumele kufike eqale ini isikhathi okay yes ikhona into engiyithandayo uyabona mawuya kuMathewu isahluko 16 ukuphendula lo mbuzo wakho futhi uJesu ubuza abafundi bakhe ukuthi nithi ufika ubuza qala ukuthi abantu bathi ngingubani bayaphendula bathi ke abanye bathi ungeElijah abanye bathi ngomunye wabaprofeti usethi ke nina ke ngoba ubaziwa uJesu indodana yani yomuntu ebantwini nina ke nithi ke nina ngengubani usethi ke uPetro wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo usethi kubusisiwe wena Petro lokho akwambulwanga kuwe inyama negazi kodwa kwambulwe ubaba osezulwini usethi ke ngithi wena ulidwala phezulu kwaleli dwala ngizolakha ibandla lami ngifuna siyibamba akasho ukuthi selikhona enye ke yezinto eyenza ukuthi ke ubengasho ngalo ukuthi uyawuchitha umthetho ngoba belengakaqali nani nebandla lakhe ubesaqhubeka kule yankonzo usethi ke kugcineni mayiqhubeka ningatsheni abantu ukuthi ninguKristu uMathewu 16 ubani uverse 20 okay why bengatsheni na abantu ukuthi uKristu na angithi ama-Israyeli akade azi ngoKristu ukuthi uyofika manje uqhamuka uzalo uJoseph abacabanga ukuthi ozenza olingana noNkulunkulu ukuba abafundi babatshelile abantu ukuthi lona unguKristu ubengeka zayo isiphambanweni manje ke ngamanye amazwi bekumele isikhathi esizayo ngiyafisa futhi ke siqhubeke futhi ake sibheke umaRoma 7 eze sesishilo nje ukuthi sasoleka lesasivumelwano yes ake sibheke futhi umaRoma 7 ngiyamthanda nje ngale version lena yesilungu umaRoma 7 ngifisa nje sibheke uverse 6 khona into ikhonto ezovela lapho Mr Chabanga all right but now we have been released from the law angithi uJesu bethe akazile ukuzochitha umthetho angithi yeah ngaliyana engakayi isiphambanweni ungakhohlwa lithe ilizwi kwaba se verse 2
uverse 14 no 15 ngenyama yakhe uwenzile ize ini umthetho uchithwe lesiphambanweni umthetho. Alright. Ithi ke ku verse 6 but now we have been released from the law for we died to it are no longer captive to its power. Now we can serve God not in the old way of obeying the letter of the law but in the new way of living in the spirit. Angazi uma seyizwa ithi ke le version manje sikhululiwe emthethweni isho ke laba kade bekuphi besemthethweni haya besizwe ithi sifile emthethweni sikhululiwe yilokho esasiboshwe yikho ukuba sikhonza uNkulunkulu emoyeni omusha ithi ke hayi ngokugcina iTestamente elidala. Nansi into khona izinto ezazi esemthethweni nebe zingekho emthethweni uma nje zazingale nje besethe uJesu nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Okay. Ezingekho nje emfundisweni kaKristu azigcinwa nhlobo. Yikho ke ngithi ke ngeke ukutholo kweshumi kwiTestament elisha lapho sekufundisa khona abapostoli ngoba inkonzo iqale eJerusalema ke kaKristu uJesu kushunyayelwa. Eyimfundisweni into obukubuza nje ngeminikelo ikhona nje eminye iminikelo kodwa hayo kwani okweshumi. Hey, ngiyayithanda ke leyo sayingenelela singakhulumi ngayo kodwa sikhuluma ngesivumelwano. Kade lokho ebuzile nje ke uShabange ebuza ukuthi yini engashongo uJesu ukuthi kusukele iqala nje ethi hayi ngizochitha. Wayichaza kahle Mdunge ukuthi ubezoyichitha kanjani ngoba ibingakaqali inkonzo yakhe lithi ke nesokuqala kwangumele sisebenze mase chitheke ini igazi asibusanga ngaphandle kani kwegazi naye njengoba kade seUmIsrael lapha kodwa mase chitheke igazi ila khona eseyimisa lezazinto asasebenza ngalutho esethi umthetho oqala uyachithwa ngenxa yobuthakathaka bawo nokungasizi kwawo manje sekukhona ithemba elingcone esondela manje ke nathi sesithola ukuthi ke singeneke manje sesithina abantu bezizwe manje ke lezi izinto zonke nakuthiwa azibasizanga lutho zazingazange nje sibangenise noma azange zimphelelise umuntu sekukhona ithemba elingcono manje umuntu uyihluphela lokho eyofunda le yanto ngoba naba abanikazi bakhona noma laba bathi bangamaJuda ngokwemvelo noma ngokuzalwa bangamaKristu manje angeke besayigcina leyo nto leyana angeke besakhipha okweshumi ngoba le yanto into yokuqala nje bime ngokomthetho umthetho usachithwa usafunani kwendaba zamaTithe ngoba le yanto into yokuqala sikhuluma ngeTithe bekufuneke kube umuntu ozalo lendlu noma wendlu kabani kaLevi akade thatha lapha umpriest umuntu ufunda kahle nje iNew Testament awusamthola umpriest and not ufunde kweTestament abapriest awumtholi futhi umfundisi ngoba umfundisi la ubezokwakha ini umzimba kaKristu uJesu. Hey ngiyayithanda kakhulu isivumelwano esisha asefani nalesa ngoba lento engapha bebengeke abafundisi ngoba kulapha ngoba bebezokwenzani ngoba into yomfundisi eveza ukuthiwe khona umfundisi akuseposition kodwa bekuyisakhiwo somzimba kuthiwa ukuze kwakheke umzimba kaKristu manje ke kusho ukuthi hokusha lokho ngoba kwaona lo mzimba methi wahlephula isinkwa abanikwa athi dlanini nonke kuso lokho kungumzimba wami ukhuluma infusho ukuthi umzimba wakhe uma selikhona ibandla kukhulunywa ngomzimba kaKristu uJesu uma sezikhona izakhiwo zonke sikhona ebandleni siphiwe izipho zonke ngokwehlukana zakha wona lo mzimba okuyilibandla okumzimba kaKristu uJesu ngoba kwana lento ethi church ayizange iba khona kweOld Testament siqala ukuzwa ngomlomo kaKristu uJesu mayithi ngizolakhela ibandla esho umzimba wakhe ngoba ayikazi ibe khona le nto leya mayisiqalile ayizufana vele ngoba alikaze libe khona ibandla likaKristu uJesu ngale liqala la linemiso zalo nalo ngoba kuzokwakhiwa lo mzimba akukho Tithe la akwandlwa umuntu la akho umuntu futhi ohlala ethempelini lokuthiwa akahla uhlala njalo engasuki ngoba kufuneka ehlala simfice elokho available bese ke sikhipha ke 10% kulokho esinakho noma esivuneni sethu ngoba vele wayengasuki lo muntu kodwa manje akunamuntu ohlala lapha ngoba lelo thempeli labulawa asekho nethempeli leziwa ngezandla. Ngiyayithanda kakhulu uyabona nje khona into ayishoyo ukuthi okwe iTithe noma okweshumi kwakufunakala umuntu owumpriest ubezalwa endlini kaLevi. Okay. Bengaqualify wonke umuntu nakhona kuphi kwaIsrael. Yes. Yeah. And futhi ngale yana bekho abafundisi kwisimane sidala. Okay. Nabavangeli. And uma sesingapha asinaso nje bese ithintile uMakhaye isipho sani sobupriest. Manje ke bafika kanjani abafundisi ukuthi bayithathe ngoba ayisesiyiphathi ababazi ngoba yabo abaqonda uKristu. Yes. Obuye nje ukubona ukuthi abaqonda uKristu uthi ubona Mr. Shabanga ubona umuntu uzokuthi useya anointwa
uma anointa kanjani umuntu ebuKristwini ngoba ebuKristwini akanointwa umuntu bafunda lezi yancwadi lezi yanezingale anasobani zo David amakhosi ne anointing ayikho futhi akanointwa umuntu ngapha angithi lapha na ugcoba phela kanti yini ugcoba sebegcotshwa kangaka abafundisi emthini ugcotshwa inqondo ubuKristu akanointwa umuntu asibheke ngenkosi but before yeah le yokugcoba le ngathi ngaba itopic yangelingelanga okay no kunankinga ngoba siyadlula nje sikhathi isivumelwano nemfundiso kaKristu sengiqale ngendaba lapho ngifuna ukubuya ngapha sikhipha zonke izinto ezingekho la ngiyanizwa phela ngifuna ukubuya ngapha phela abazalwane ibandla baningi yeah bakhipha kweshumi ngoba ithi incwadi kaMalaki uthi uNkulunkulu ngithesteni kuloko ukuthi ngeke yini ngwavule amawindi ezulu ngilethe izibusiso uthi futhi ngizawu protect yazi ama reasons lawa enza abantu ukuthi bathi yazini futhi ngiyakhipha ngempela kweshumi abakhiphayo kweshumi bayasho futhi bayafakaza bathi ngempela since mina ngaqala nje ukukhipha kweshumi izinto zami zihamba kahle angisaleki financially ezintweni eziningi nje angisaleki hayi basuke nje befakaza into engekho uyabona nje ngiyafisa sengazi ukuthi besingabuyela mhlawumbe noma masiqeda lesi sihloko ukuthi ke sikuchaze kahle kweshumi ukuthi kwakwenzani ngoba nje siyikha nje phezulu izinto nje engekho nje basuke befundiswa nje basuke nje bepromote nje amasonto ngoba ayikho leyo nto leyo into engekho nje thina ebuKristwini sinenkosi eyodwa mhlawumbe kunento edideka sinenkosi eyodwa uKristu Jesu manje ke lento yokugcoba ilento ekusho kusuka inkosi nasesintwini nje bigcotshwa thina singamaZulu kwa lokhuzana esizweni sakaZulu namanye amanation ekagcoba inkosi yakhona lapha ke eBhayibhelini ke babegcotshwa uDavid begcotshela ubukhosi kodwa ebuKristwini ikhona inkosi uKristu Jesu kukhona la izipho ezakha umzimba kaKristu Jesu uma ufunda Philip noma abase Efes chapter 4 ufunda lapha verse 11 ithi ke wabapha abanye izipho abanye abapostoli abanye abavangeli abanye abafundisi besithi ethi ukuze kwakhe umzimba kaKristu izipho lezi akuona ama position akuona futhi ini amakhosi ngoba ukugcoba kuvela mawugcobela inkosi kodwa izipho azange zagcotshelwa ngeke uzuyithole la kuTestament elisha labantu abathi bayagcoba bathatha lapha behlanganise ngapha ngoba abaqonda ubuKristu ukuthi bukuphi kunento engifisa ukuyibuza mhlambe ukungichazela wona Mdunge kunento angathi yabadida ngeke ngize bekhuluma angazi bekhulume ngesithunzi bethi hayi ukuze sifunde lapha kunesithunzi ima kanjani lento esithunzi okay ngiyayithanda nje kakhulu into obusasho nje yabona ukhuluma indaba zesithunzi yonke le nto le angithi basuke bemisa nje izinto ezingekho ngiyalithanda ilizwi lapha na liyavela lapha yana kwabaseKolose 2 baseKolose 2 yes uverse 16 baseKolose 2 verse 16 okay ngakho uma kungabikho umuntu onilahla ngokudla nesiphuzo noma ngemikhosi noma ukwethwasa kwenyanga noma amasabatha okuyisithunzi nje salokho obekuzakuza kepha umzimba engokwaKristu uyabona nje ifika icace kakhulu lana Mr Shaba angithi uma uhleze endlini bese ubona isithunzi ukuthi kukhona umuntu ozayo usho ukuthi ke uyayilungiselela mangabe mhlawumbe noma kufana kumekhona mhlawumbe noma uzokulungisa nangu umuntu ese uma esengenile usaqhubeka futhi uyocinga isithunzi sengibheka umuntu naso ke indaba yikho ke ilizwi ke kanjalo ke ngifisa ke sifundeke nje ke njoba sisabheka lemfundiso lena ngifuna ke sibheke futhi ake sibheke nje futhi u2 John siqhubeke nje Mr Makhaye ukuthi ke amaKristu awayigcina izinto ezingale kodwa bagcina imfundiso kabani kaKristu Jesu hayi isithunzi ngoba angithi usekhona uKristu Jesu usekhona sesibheka ke yena ke ngqo umzimba ke manje akusabhekwa ini isithunzi u2 John isithunzi siqhamuka kanjani yini isithunzi asiqhamuka isithunzi angithi nginokuzwa abazalwane nemnama ngabe ubatshela ukuthi nithathelani izinto evele ezinganzange samsiza umuntu ngoba nakho lapha esidikwe khona bathi kubalekile ukuthi ufunde isithunzi ukuze ukwazi ukufika la ngamanye amazwi benza sengazi ukuthi ukuze ukwazi ukuthi uqonde kahle engazi ukuthi nalemfundo kaKristu ikhanda ile yanto mina ke ngize ngithi ke kaleso sithunzi mangabe kuzovela isithunzi manje angisasitshela yena lo umuntu obenza ubani uKristu sasitshena futhi la abantu ababekulesa sivumelwano usekhona uKristu manje ngamanye amazwi siyelana ngale yana ngicela ukufunda nanti lezi 2 John 2 John
2 John chapter 1 verse 9. Okay. Lowo oweqisayo engemi ekufundiseni kukaKristu akanayo uNkulunkulu. Angazi masiyezwe. Okay. Imfundo angithi manje usekhona uKristu akusayiwe esithunzini ke manje. Sekufunakala ukuthi yena ufundise manje iyiphi imfundiso afike wayinikeza. Loyo weqisayo engeme ekufundiseni kukaKristu akanayo uNkulunkulu. Ohleze kufundiseni loyo unaye uyise nendodana. Uma kufika umuntu kini engalethi lokhu kufundisa ningamemukeli endlini yenu ningambingeleli ngokuba umbingelelayo uhlanganyela naye emisebenzini yakhe. Ngamanye amazwi wagcoba abantu uKristu engashongo ukuthi akugcotshwa abantu awunaNkulunkulu. Bonisa lokho nje. AwunaNkulunkulu. Wakhiphisa kuze kube khona abanye abakhiphisa abantu ngisho first fruit. Ayizange asinawo lo umnikelo loyo kuphi na emfundisweni kaKristu Jesu ngomlomo wani ngomlomo wabapostoli seqaliwe ini ibandla. Awukho lo umnikelo loyo wani we first fruit. Nakho futhi okunye ngifisa ukubheka. Bathini kumuntu othi mina ngiyanikela futhi ngiyawabona ama blessings. Ngiyakhipha kweshuma. Hayi kusuke nje kuyihistory into njengenaNkulunkulu. Kusuke nje kuyihistory ziningi ihistory abantu abanokuzenza ngoba angithi indaba kaNkulunkulu fanele ifakazelwe yini yizwi. Yes uyabona. And futhi izinto eziningi zasemasontweni zakhiwa nje ngomqondo. Njoba sibona nje nakunengceke eziningi ezivelile athi uke uhamba wayezulwini. Angithi wena lo uyabona. Yabo so iqiniso khona kakhulu makuyiwe kokweshumi. Angithi bayazi ukuthi ayifundiseki ngezwe. Into eyenza ukuthi ke manje belokhu beyakha ke ngofakazi ukuba izinto njena ezakhiwa vele ngani ngobufakazi. Yebo ngithi uyabona. Njoba ngisho nje ngithi baningi abantu athi umuntu omunye wahamba wayezulwini khona umunye kwavela nje ethuseka ethi ingilozi ethi abafundi bakaJesu sebemvakashele kwaNongoma 12 times. Angithi uyabona. Into ongeke uzuyibambe ngani ongeke uzuyibambe ngezwe. Ngithi ke ngifuna siyibheke lento ethi make sibheke nje ngiyafisa ke sibheke no Colossians chapter 2 verse 6 ukuthi ke into engekho ngoba ngithi akukho lokhu laqale khona ibandla uKristu engasekho laqale khona ubuKristu ngoba ubuKristu buqala uKristu esevukile kuphi ethuneni lase kuphi eJerusalem. Make sibheke ke uColossians chapter 2 kusukela evesini lika 6. Colossians chapter 2 kusukela evesini lika 6 lifundeka kanjena. And now just as you have accepted Christ Jesus your Lord, you must continue to follow him. Let your root grow down into him, and let your lives be built on him. Then your faith will grow strong in the truth you were taught, and you will overflow with thankfulness. Uyabona ukuthi la is about ubani? uKristu nje awukho la izothi khona umthetho. Okay, verse 8. Don't let anyone capture you with empty philosophies and high sounding nonsense that comes from human thinking and from the spiritual powers of this world rather than from Christ. Angazi umyayizwana? Yes. Yeah. Awufuna nje verse 8 ngesizulu. Verse 8, okay. Yes. Bayani funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu njengokwezifundiso zokucathula kwezwe kungenje ngokukaKristu. Ngoba le mfundiso ebanjwayo kaKristu izifundiso zokucathula kwezwe yizo lezana zeTestament elidala. Okay. Lapha nesithunzini. Ithi xwayani ngabikho umuntu ozonithumba ngalokho. Bantshene ngendoda kaNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Yebo. And ngiyayithanda lesilungu yabo mayezothi don't let anyone capture you with the empty philosophies and high sounding nonsense. Khona manje sekunomama kuthiwa omama umfundisi mawuthi ayivele ivesi ayivele leyo nto leyo ayiveli ngoba uma indoda iwumfundisi akusho ukuthi umama sekumele naye ebe yini abe umfundisi. Uyabona? So according to this verse ama nonsense nje aqhamuka nani nama human thinking sekuno first lady khona manje uzothiwa sekuno ezosukumisa uFirst Lady. Uyabona? Uyabona? Sekuno Bible school khona manje. Sekuno doctor khona manje uzosukumisa udoctor bani? Sokusukumisa uprofessor bani? Hawu ikuphe uyazi ke hayi umqondo wabantu konke Bible school. Kunento engifuna ukuyithinta lapha bazalwa. Ake sibheke la. Angifunde kabani? Ukuthi ngihambe ngiyofunda yona imfundo kaKristu impela. Angithi nansi Bible iphelele. Usho ukuthi aliphelele phela. Usho ukuthi nathi nje. Ukuthi ke manje ngichazeleke kangcono lapha eBible school. Usho ukuthi kangcono leli. Futhi liyafeyila. Angithi njengoba nani nichaza lona leli. Futhi nilichaza kangcono. Sichaza lembhale la. Yona lembhale. Bachaza laba bantu.
na yona lembhalo futhi nabo hayi angithi ke okay masibheke lana ngiyayithanda bese sayisho kanjalo angithi fanele siyibheke imfundiso kaKristu ukuthi ithini kuMateyu 28 angithi mayiqale bathuma abafundi bakhe hambani nishumayela ivangeli kukho konke okunjani okudaliweyo okholwayo uyobhabhadiswa bese seniyamfundisa abantu bafundiswa yilo muntu obashumayezile ukuze baqonde ini iqiniso manje akwenzeki manje bese phuma manje eseyoqhamuka necertificate eseyoqhamuka nani ngoba obheka nje okokuqala ukuthi kwawona amaBible school futhi kwawona awavumelani kwawona khuluma ngawona izinto enjani engavumelani ngoba awamiswanga vele yini yikho ke lelizwi lizoyibeka nje straight ukuthi high sounding nonsense that come from human thinking angithi uyabona imqondo nje yabantu uyazi ukuthi into ekufanele siyiqaphele ngesivumelwano esisha esayithinta nje uMdunge kuMateyu 28 ngithanda le verse ka19 ethi nje ngalokho hambani nezizizwe abafundi nebabhabhadise mawufunda unumber verse 20 ethi nibafundise ukugcina konke enginiyalile ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe uthi nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho bebayalile uthi ke kusho ukuthi sibamba thina ini imfundo kaKristu ngomlomo wabapostoli akukho unye sizokubamba ngoba ufike ethi nibafundise ukugcina konke eniyale ngakho kusho ukuthi akukho kunye sizokufunda ngaphandle kwalokho akathi besifundise khona ukuthi sigcine lokhu kukhona izizwe lethi ke ake sibheke ngesikhathi uKristu ehamba nabe bafundisa konke lokho kumele bakugcine yes okumele bakufundise ukuthi abantu iBible school yangaleso sikhathi leyo okay make siyibeke kanjeni angithi uKristu ubafundisile nakho kuyabafundi yena thisha ngaleso sikhathi yes okay bengicela ukuphendula nje ngaleli lizwi leli ngifuna ukubonisa ukuthi okay nokuthi angithi lapha ko Bible school kuya graduate omunye abe udokotela yes yonke lonto leyo make sifunde u2 Thessalonians yebo u2 Thessalonians yes lapha na kuya graduate qhamuke umunye seka uprofessor yonke lonto leyo make sifundeni u2 Thessalonians chapter 2 verse 15 angifundele lapha ezulwini bani yasayithola ngaqhubeka base Thessalonians besibili chapter 2 verse 15 yes sithi like mina yes it like mina with all these things in mind dear brothers and sisters stand firm and keep a strong grip on the teaching we pass on to you both in person and by letter ngesizulu lithi ke ngalokho ke bazalwane yimani niqinile nibambelele kuwo amasiko enawafundiswa noma ngezwi noma ngencwadi yethu nanso ke indaba ekhona awekho amaBible school abevele ngekho bebefundisa ubani uKristu Jesu angithi ngifuna ke lelizwi libonisa ngokusobala ukuthi njengoba kade sasho emakhaya ukuthi akusekho kushodayo uyamuza umpostoli Petro la uthi kubazalwane yimani niqinile nibambelele kuwa amasiko enawafunda nawezwa noma ngezwi noma ngencwadi yethu ayikho ke enye into ke ayikho enye incwadi lencwadi ezovela eBible school umqondo wabantu ayikho angithi kuthiwa uKristu uyena oqala ukufundisa waba uthisha kwakuyiBible school but not efana namanje alikho izolo kwakuyiBible school alikho izosho kanjalo abafundi nabo bafundisa befundisa ubani abafundi bafundiswa uKristu bona kodwa bona sebefundisa abantu abangafundisa futhi eyabi imfundo fanele siyibambele kaKristu nibafundisa ukugcina konke nginiyale ngathi sifunda ngekaKristu efundisa ubani abapostoli ukuthi laba abafundiswayo mase bebabona ukuthi hayi manje lo use right ukuthi usengashumayela noma usengaphuma ayovangela ukuphasiswa kwakhona lokho uvangela ini uvangela lento angithi umuntu mayekholwa ushunyeza imfundo ikaKristu Jesu uphinda afundise yona leka ifundisayo ile kaKristu Jesu kodwa le yaseBible school akusiyona kaKristu Jesu ngoba futhi ayivumelani kodwa ilela abavumelani kwabona akuphaswa kufundwa khona mangathi mina mhlambe asithi hayi wonke amaBible school akhona afundisa eyiyona kaKristu ayike efunakalayo neyodwa nje asike masibhekela ayikho futhi ezofundisa yona make ngenze sibonele asikhulume nje isibonelo sokuthi nje angisiyazazi incwadi yaseBible school awuyitholi kuyiBhayibheli into ezofundisa incwadi kaKristu ukuthi mawuzofika uthole uActs chapter 1 izenzo chapter 1 uzoba njengoba enjalo angiyabona uActs chapter 2 angithi uzofika futhi abe njengoba enjalo manje lapha Koqala kwathi how to pray effectively angithi yabo sangenye into ke manje leyo yes angithi yabona okay naku futhi okunye futhi engifuna sikubheke
engifuna sikubheke ukuthi ke ilizwi mali izothi kilizwi mawufunda u1 Corinthians chapter 11 verse 1 lifike lithi ilizwi uthi umpostoli lingisane mina njengalokhu nami ngilingisa ubani uKristu ibonisa ngokusobala ukuthi indaba yethu thina njengoba abapostoli besibekile nje sesekelo isilula qhamuka thina siyalingisa akusekho manje okusele sizobe sithi sikulanda kuphi sikulanda ngale yana yes uyabona akusekho thina okunye okusele ngiyacela futhi masingake sifunde njena yes masingake sifunde nje futhi nanto elinye ilizwi uPhilip chapter 4 yes ngiyacela nje simfunde nje uPhilip chapter 4 yes uverse 8 yeah uPhilip chapter 4 ngiyacela nje simfunde imfundo yona le kaKristu uJesu iphelele so akukho kweshumi akugcotshwa umuntu sibamba ke yona uverse 8 uthi ke elokugcina abazalwane Apostle Paul wayesevalelisa lapha kuphi eFilipi elokugcina abazalwane konke okuyiqiniso konke okuhloniphekayo konke okulungileyo konke okumhlophe konke okuthandekayo konke okutusekayo noma kukho nokuhle noma kukho nokubongekayo zindlani ngalokho enakufunda nakwemukela nakuzwa nakubona kimi kwenzeni lokho khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani lithi ke ilizwi konke uthi umpostolana abakufunda kuye bakuzwa kuye abazalwana bakwenza uNkulunkulu wokuthula uyokuba naye ngamanye amazwi abagcini noma akumelanga babheke nokwafundiswa oMoses kubanjwa imfundiso zanza abapostoli manje ke kanjalo nomzalwane ongaqhamuka athi usindisiwe manje kumele akhombe yona lemfundiso kaKristu uJesu ngomlomo wani yabapostoli akakwazi ukuphuma la ake sifunde uchapter 3 khona lapho kuFilipi sangishaya isikhathi nje okay ngicela nje yes uverse 17 nje kuphela yes 17 yes 3 yes ngilingiseni bazalwane nibabhekisisa abahamba njengathi esiyisibonelo kubo kulingiswa abapostoli ngifunde ukugcina nje nami eseqediwe Galatians chapter 1 usuka ku verse 6 ethi ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinyana kangaka yena owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona bandidayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu yes kepha noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini enishumayeza ivangeli liphambene nalelo esanishumayeza lona makabe ngoqalekisweyo njengalokhu sengishilo ngisaphinda nakalokhu ngithi uma umuntu enishumayeza ivangeli liphambene nalelo enalemukela makube ngoqalekisiweyo liphelele ivangeli lenje abalishumayeza labapostoli utshela uGalatia ukuthi uma kuvela omunye noma ngaze kuvela ingilosi noma ngaze uthi umuntu uphuphile sibamba nje masisesivumelwano esisha ilesu uKristu Jesu akathi nibafundise ukugcina konke wabamba okunye hayi ungoqalekisweyo ngoba sibamba lemfundo wabamba kweshumi usungoqalekisweyo ngoba ukho la imfundiso abafundisanga laba abafundi baKristu nje bengakhipha kweshumi abakufundisanga nokukufundisa akukho nje akubange nje kusaba futhi abagcotshwanga futhi bona akunamuntu obegcotshwa futhi abazange bebe nalo ibandla abazange bebe nanawo futhi amagama abeloba ngamaKristu benze njani ngalo uyakhumbula ukuthi uJudas waphuma ngenxa yesiphambeko lesasense kwase kuba khona okufanele ukuthi makazofakwa esikhundleni a replace uJudas azoba ngowes12 lo mangabe ezofakwa akagcotshwanga yena cha agcotshwa umuntu nje ngeke uzuyithola alikho lemizithola obheka njalo abafundisi mabegcoba umuntu bafunda ngale kuDavid ngoba kufuneka bayilanda ngale waphela ukugcotshwa phela ukuthi uzoba yilento zange egcotshwa agcotshwa umuntu babekhethiwe lesikhathi bezoba ngabapostoli nabe bamisa bamkhetha futhi akugcotshwa umuntu ebuKristwini sibamba imfundiso kaKristu izipho nje uzomgcoba kanjani umuntu eyisipho ngoba isebenza ngokwelekelelana zakha lomzimba phela inkosi kusho ukuthi lozogcotshwa uphikisana noma ulisana noKristu ngoba kusho naye umelele naye ngoba inkosi yodwa nawe useyinkosi kahle nje eqinisweni lona ogcobayo yena uNkulunkulu wakho yebo uNkulunkulu ngoba abantu kuKristu bagcotshwa uNkulunkulu siyokuzwa noma usubingelele uzothi hayi ngaphansi kwababusha babo wazi ukuthi hayi sithi yamgcobaka ngoba ibandla elikaKristu lingaphansi nje kwaKristu akekho obingelela ngokukhethekile sibingelela nje abazalwane bonke ubingelela ngokukhethekile ubingelela ubaba umfundisi noma mama umfundisi nabanye ayikho lonto ebuKristu abantu bayifana
Uma ngabe kushadwa athi umfundisi with the power vested in me I pronounce you husband and wife. Indaba yomshado nje indaba yomshado ayilokhu uzwa umuntu indaba yomshado njena into nje ehlelo uNkulunkulu akunamandla lana ukupronounce abantu uyabona yes ngama yamazwi bakusuke kushadwa nje abazali bendodaka abazali beingane mabe kunikezile yiumshado lo thina amakristu suke sifunda nje ukuthi umshado umi kanjani kuphela siyabuya kuleyo ngelinye ilanga kuyoba itopic yangelinye ilanga anikhipho kweshumi ebuKristwini abukho ngoba abapriest asinabo sinompriest njena onguKristu Jesu asinako kweshumi usuke umuntu erobha abantu offering yona kodwa iyafuneka yebo i-offering i-offering yakhishwa ngokuvumelana kwabazalwane futhi nakhona ayokhishwa ukuthi kondliwe umfundisi ilizwi lithi wonke amadoda nje awasebenze abazalwane basuke bezenzela nje idingo ngamanye amazwi umnikelo into nje ekhishwa nje njengabafana bebhola mabevumelene ukuthi ama-donation mabevumelene abafana bebhola ukuthi sifuna ukuthenga ibhola manje sishoda ngemali umnikelo nje ukhishwa nje kanjalo ngoba umnikelo umniswe sisho ngezitulo nje mhlawumbe itulo sesibaningi yebo sifaka umnikelo ethi itulo akuyoneka ababubani hayi ayikho lonto leyo yabazalwane bonke izonceda khona likhona ivesi elithi umuntu owelusile kufanele adle la emhlambini wakhe ngiyafisa kube itopic ngelilanga kube itopic esiyihlole ngoba hayi eKristwini nje akekho umuntu onke abantu nje azikho lezo zinto lezo futhi bayabaxhaphaza kakhulu abantu amasonto anakho ukukhohlakala uyabona nje baku December nje maningi amasonto kuthiwa kufanele babonasa inceko kuthiwa manje icala ukuthi uNkulunkulu afika ufika ukubusisa ngomsebenzi wabonaswa usabonasa inceko isigebengu nje enhlobonhlobo nje kwangempela nje hayi kancane futhi ayikho le nto leyo umnikelo ma eBhayibhelini uyi1 wabantu abahluphekile kuphela lokho kunye nje kwa ama-donation ngokuvumelana sithenge izitulo mangabe kuthengwe noma ibhika ifike ibe kanjalo hayi cha asivaleni anizwile babukele nizwile ngiyathemba kuningi futhi abasafuna ukukusho nawe ngiyabona busafuna futhi ukuthi iphinde iqhubeke kodwa siyenze kube itopic yangelinye ilanga bazawubuya ngakuthembisa lokho ukuthi bazobuya izilonke nje uNkulunkulu esasigcinile bazobuya for today sivumeleni sivale khona la lokho esesikufundile wena commenta whatever ifilayo ngaphakathi kwena awuyikhulume nawe mhlambe kukhona nje okuthile ongathi mawukukhuluma kusize lapha nalapha ya igama lami mina ngumduduzi ngwakashabangu engakusho nje ukuthi mina nani sisazokhuluma